Siyaphila siswami. Awumzulu. Inengane yaseMalawi nathi. Yeah. Ubabwayo uthandane naye 7 years manje. 7 years. Yes, uthandane. Voice. Kodwa manje kubuhlungu njengoba sekuthiwa akahambe. Uphatheke kabi njengoba kuthiwa babuyele emazweni abo. Kakhulu. Ingane yami izosala endlini. Ingane ezothuka. Yes. Lena yaseMalawi yokuqala Yeah. Uphi usempakile. Umkhaya. Awukwasozo lo. Ngafika mina la 2019. Ngasusa umuntu wami emakhaya ukuthi ngizosebenza naye. Because umsebenzi bengawutholi nge-2015 esikoleni. Ngafesa ngasebenza emizini yabantu ukuthi ngikhulise le ngane le ibe nginayo. Ngohola 1000 emizini yabantu yeso. Umuntu masezongqosha umuntu wakhona bengakhulumi bevele sihambe olinda kancane ekhaya kwamanje umsebenzi. Ekhaya ebangenisa ngishiye ugogo omalume bami bayazi ukuthi nomuntu wami ngihlala naye futhi wahamba wayovela ekhaya yabona nje kuhlungu Awufisa ukuhamba ifamily yami iyamazi umuntu wami walobola. So awunankinga nokubuyela naye le eMalawi. ngiyokwenzani because ibhizinisi lakhe lila Awungcono ukushiye nesifo akungcono. So uma ngabe eqala le same business eMalawi wona ngeke ukhona. mina ngithanda ukuthamba angithandi ukuthamba awuthandi kuyokotiza ngapha eMalawi ngingaya noma inini mengifuna Yeah. because ngiyaziwa akanayo umfazi khona hayi ukuthi unomazi eMalawi kubo bayangazi ngiyakhuluma nabazali bakhe ngevideo call So uchazele siswami ukuthi so ngina ne-security sengibhese kaningi umsebenzi engawuthola kodwa uyena mina kunamhlanje njengoba ningibona njengeminyaka so nje ungimele ungithathe ngelutho abazali mina ngisenabo ekhaya ngiyaphila nalabo engiphila nabo kodwa abangisaphothi njengomuntu. So mana wahlukana kanjani nalowo ayekuthathile vele ozofika naye la eThekwini? Umuntu engangithandana naye noma nikhuluma ngobaba wengane oqala. Yes, lo weqala. Ubaba wengane wami oqala wangirekula. Isikhumbuzo kaKhoza eMgaboni. Yo. So lengane yami nginayo yondliwa ubaba wengane yami. Okay. Ungezela bakuzwako so ubaba wengane oqala wenza. Wakudlengula. Isikhumbuzo wakuphi? WakaKhoza eMgaboni. Akaboshwanga mama. Akaze aboshwe because ngangisemncane wathembisa ukuthi into akazoyenza yena uzobulala umndeni wami. Kwakusekhona ugogo bathe ekhaya akaze bengibhilive ukuthi ngahlala nalesi sidoda ngaphansi enhlizweni yami. Manje Ngangisaba ukuthi umkhulu mhlawumbe uzohambe ekhuluma ngami ngoba ungifundisa. Kodwa lento sengiyakwazi ukukhuluma because sengadlula. Lo mfethu ungumZulu vese. UngumZulu. Ubaba wengane yami kodwa ungamukelekile kunjalo wangithanda. Uyayondla le ngane ngami. Siyenzela yonke into. So ngakusho benginayo umuntu ebengithandana naye ngesikhathi engikhula. And wakwamukela futhi ngangithandana naye bengimtshela ukuthi ingane yakhe ibe kanjani akaze angilahle sathandana naye siyakudlaza so manje njengoba sekusebusuku lana ukuze kuye uzomsupporta like yona yonke into ababhekene nayo. Ngizosupporta abakude njengoba bena la kunomfowabo kunomfazi wakhe waseMalawi umfowabo mase kuba yimina ubaba wengane yami. So mase behamba-ke siswami njengoba beleke behamba ngamabhasi kanje nizophatheka kanjani? Ngiphatheka kahle akukho mnandi yabo. Ngoba ngisho ngithi angisebenzi kodwa nginayo security ngebhadi kumetrika ngaze ngiphansi nginenkinga ngokuphasana kodwa ngine-security angisebenzi kade kwasamfethu sebenza emzini yabantu ukwenzela Ayishiye kodwa siswami mhlawumbe nenamba ngoba abantu bakhona bazobona mhlawumbe abanayo i-security mhlawumbe uma befuna ukuqasha. hayi ngiyabonga. Yeah.
Oh yeah. inamba yami Ya senzela ukuthi mhlawumbe uma ukhona mhlawumbe abalalelayo yes mhlawumbe uma ukhona mhlawumbe umuntu onenkampani ama-security mhlawumbe angakwazi ukuqasha sesiwami eish ngoba sebuhlungu sile yabo. it's 007 Yeah. 38 29 29. enye ithi 071 833 68 29 kwale foni engiyiphethe ngayithenge noyeni Awutholele ifoni. Siyabonga. iswa uyo ngenzela yonke into Uba kwengane yokuqala akaze akwenzele lutho yena. Vela sibala sibone. Mana sisi wami. Awuvela sibale mfethu. Awunako Sibale mfethu, sibale. Siyaphila sibale mfethu. manje siyamshiya mfethu